Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Yaphila. Ukuphi konje la indawo yakho ni seThamarisa. seThamara. Lodge. Bengazi kunendawo enhle kanjeni yazi. Sengizotheza ngifika kule ndawo ngoba sengiyibonile into. Ikule standard sethu. Inkosi yendawo le. Ngiyavuma. Yebo baba ngiyavuma. Yebo baba ngiyavuma emhlabeni. Shwele baba. Yebo baba ngiyavuma emhlabeni. Shwele baba wami. Yebo baba ngiyavuma emhlabeni. Shwele baba wami. Yebo baba ivumpela bese ngizodlala ingoma entsha manje. Yebo baba ngiyavuma emhlabeni. Shwele baba. Ngifuna umoya manje, ngifuna umoya ngihlelela ingoma entsha manje. Yebo baba ngiyavuma emhlabeni. Shwele baba. Ethi inkalakatha. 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 Ay. Linde. Oh, inkalakatha. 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 Oh, Tawashumandos. Washumandos. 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 Kalakatha. Washumandos. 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 Ukhona nesithi yanje la. Ake niveze ngibona. Osisi uphakamisa vasi. Osisi uphakamisa vasi. Iphi. Uthini track 5 wakhona? Iphi. Esendleleni. Nginike yona. Ngempela bangaba bafuna ukuthenga manje ngibabona. Abafuna ukuthenga awugijime lapho ngikwana lokuzayo. Uyilande lapho efuna ukuthenga isithi ibukhoma umlando lo. Wena ushuthela iTV izwide TV. Ushutha abantu bathenga iCD ye performance stage. Nansi izwide TV. Angithi izwide le ngiyayipromote athi awuyizwide TV. Ngoma lo TV. Ngiyanibona njalo. Ayi uyeza. Is